Khuzani eMzimkhulu ninenhlanhla nibusisiwe ninamakhawe eMzimkhulu ninamakhawe noma ngabe ufuna ikhawe legospel uzolithola eMzimkhulu noma ngabe ufuna ikhawe likaMaskandi uzolithola eMzimkhulu lezi
olwazini lami mhlawumbe seyikhohliwe zona iminyaka ilandelana beze kwi-top 10. Okay, mhlawumbe ke silungise kanje lento ukuze ibe clear. Ngaki kwi-top 10 angikhulumi angifakazi into engayazi. Angibi kwi-top 10 enyakeni elandelayo kwangena uJumbo, enyakeni loswabona kwangena uSkweletu. Isho ukuthi njengoba simlasi ngamagagu a-recognizwe yinina eMzimkhulu kanye nase-South Africa yonkana. uSkweletu ngiyambona semncane ngithi uNkulunkulu uzombhansela langafishane. Uyabona njengoba semncane kanje abandele bani lokhu bonke abacula lefu umculo othi efike endimeni usegijima usengena kwi-top 10. Kodwa ngeqhawe leMzimkhulu kwenzakalile. Kunabaculi esebeze ba-retire, khona abaculi esebebadala abanye bafaniswa ngisho nanathi, kodwa bangaze bekwazi ukuthola ithuba lokuthi bengene kuphi kwi-top 10. Uyabona-ke ukuthi athengena kwi-top 10 bese zoba unumber 2. Kumina bafowethu uSkweletu ukugeza inhliziyo. Uma singesize ngokunqoba lokhu ngabe sifunani kanti? Ngoba amavoti namthatha umnumber 2. Hayi ngoba umnumber 2 ngoba nimdabukela. Kodwa umnumber 2 ngoba nifuna ukuthi nje ewine. Ngoba bavotela abaniwe amthatha amnika inombolo. Umobile akanimshayisa. Ngijabula mangabe uSkweletu ethi namhlanje ukwenza lokufindi khambise ukubonga abavoti abangivotela. Ngoba omunye umuntu uyayethi uma ngabe itekisi inabantu abawu-13 kushoda abantu ababili igcwale bese ethi abehle bonke behamba. Kanti njengoba u-13 kukhona abakunikeze khona ongakwazi futhi ukubeka etafuleni. So namhlanje uSkweletu igama lakhe laziwa iSouth Africa yonke, ngisho nangaphandle kwe-South Africa. Ukhona khona la eMzimkhulu, ake niyishalele ihlombe eMzimkhulu. Insizwa ke le ngisho nge-album yami ikhona le nsizwa yayisencane-ke kakhulu, yayisesaba ngisho ukucula phambi angiphuma estudio uma kumele acule ngoba wayenamahloni ukuthi semncane. Insizwa le ithalente layo kade la-recognizwa kangangokuba ngisho kwi-album yakho wazongena kuyona. Ngenhlanhla-ke ithema ngabe ngiyibona insizwa zabalaza ishaya ingoma, ngathi mina kubalulekile ukuthi le nsizwa njengensizwa engiyaziyo ngiyithathe ngiyisondeze esitebeleni, ngiyinikeze i-platform iqhubeke ishaya abantu. So-ke kuyapikho-ke ibhama esayikhiphile phansi kwendlalenze, asazi ukuthi usiphatheleni, asazi ukuthi usiphatheleni. Siyethemba kodwa ukuthi hhayi yena kaphoqi khuleka. Siyethemba ukuthi mayeke wangena wayishaya ingoma siyophinda futhi simfake kwi-top 10 bese enza njalo akithi.